Sicela uthathe ithuba sibingelele emakhaya kuphi nakuphi la nibukela khona uhlelo lethu Thuleni TV. Okhuluma uMthuzamkhwanazi sivela kwenhlangano iThuleni Organization. Sidila khona ngezinkinga ke ezahlukahlukene zabantu. Namhlanje sizodila ngodaba oluthanda kuba bucayi. Sizolibheka ke udaba lakhona ngoba olunye kuyekhambe kwesinye isikhathi siligcina selikhipha nezidumbu. Okugcina uma sekuphuma imphefumulo abantu abasuke besele babe nemibuzo engeke izikwazi ukuphenduleka ngoba mhlambe sekuneyidumbu phansi ukuthi awu bese kwenze njani bengeke nikwakhulumeka. Sizobheka into yothando uma ngabe kube khona oxegelwe isimilo othandweni ukuthi kulona omunye okuyena osuke exegelwe isimilo upartner wakhe yena ngabe mhlambe udlula kanjani kuleso simo nobuhlungu benhliziyo asuke ebutholile. Ingabe nalona ophume endleleni uyakwazi nokubona upartner wakhe ukuthi engimlimazile mhlambe yipi indlela nami engenza ngayo ukuthi akwazi ukuthi alulekeke ngokomoya nangokomqondo ukuze uthando lwethu manje lisaqhubeka lokwazi ukuthi libuyele esimeni ngendlela sikwazi ukuqhubeka nempilo siye phambili. But okuyinto ke engelula kwabanye ukuxolela umuntu mangabe esuke esephambuka endleleni. Sizokhuluma la nomfowethu esizomfihla igama lakhe nobuso bakhe obhekene nento njengaleyo ukuthi umama wakwakhe uthole ukuthi uphumile waya ngaphandle. Lento ubafo isimlimazile and kunzima ngisho nokuthi kubikelwe umndeni ngoba iprocess yokuthi kuze kufike emshadweni kulotsholwana isihambe kakhulu. Sekusele mhlawumbe ukuthi kushadwe kuphela but ke uma umuntu esimame esekwazile ukuthi ahlobonge yipi indlela umfethu angakwazi ukusizakala ngayo ngoba njengabantu unemicabango emibi uma ngabe umbuka lo kwesimame emfikelayo umfowethu kodwa lo kwesimame akaboni ukuthi ngala uyonakala ulwandle liyagcwala and ukugcwala kwalo futhi impilo yakho usisi isengcupheni ukuthi ingaba sengozini but kusisi kuyena impilo nje is normal izijwayele zifa ngathi ayikho into eyenzakalile wakwenza ngezizathu zakhe esingeke sizazi mhlawumbe ukuthi yini okumkhipha ukuze akwazi mhlawumbe ukuthi enze lokho akwenza kodwa umfowethu ngapha ulimele uzosilandisa umfowethu mhlawumbe nawe ekhaya unenkinga efana nale ngoba isimo se-GBV siqhama ngayo yonke indlela but uma ngabe usubuka ama-end results akhona siye sikwazi ukuthi siyijudge nokuphawula ngento esuke siyibone yenze ngaleso sikhathi but singazi ukuthi ngemumva bekwenzakaleni ukuze kuzofika la. Yikuphi mhlawumbe indlela esingavimba ngayo thina-ke la kaThuleni khona ukuthi umuntu sithi akakhulume sikwazi ukuthi iva silibangule malikwazi ukubanguleka noma ke udaba lwakhe injobe ithungelwe bandla ikwazi ukuthi asizakale ngalo mbone engavela nokululeka ngayo indlela singamsiza ngayo nokumlekela ngayo kulokho asuke ebhekene nakho. So sizokhuluma naye kumntaka baba. Sawubona mfowethu. Bhuti njani? Siyaphila njani? Hayi siyaphila. Sekukaningi ngizama nokusixhumana. Mfowethu isikhathi nokuba busy. Yebo bona ke khona njengoba sisithi isikhathi nami kade ngangifisa kodwa ke sibonge ngoba sekwenzekile. Asibonge impela uNkulunkulu sezwalenza ithuba nosuku. Nokho inkinga engibhekene nayo nakuba isikhathi esiside ngihlalile nayo. So nami ngithathe lesi thuba nje ukuthi imali vela ngizama ukuthola mhlambe kwaba ngaphezulu ukuthi yipi indlela engasizakala ngayo kakhulukazi emqondweni enhlizweni kanjalo. Njengomuntu ke engibamisene naye uthandweni nje kusuchazile esithema sihamba ngokubamisana ngagcina ngimbamba ephutheni elifana nelokuthi avela yonikeza inkomo zasekhaya nje kanjalo ngaphandle.
so ayingathola ukuthi hayi ngoba usenze kanje esimweni engaba kusona angikwazanga ukuthi ngibe nesinqumo ngaleso sikhathi ngoba indlela engangizizwa ngayo ngothando lakhe namanje ebengizizwa ngayo so yangenza ngangaba naso lesa sinqumo ngicabanga ukuthi nanoma ubani wesilisa umuntu wesimame esenze kanje kufanele enze kanjani noma afuna vele nje iphele kanjalo indaba ikhulunywe nje idlule iphele ngoba usuke esefebile singabeka kanjani. Yeah. So ngenxa yothando mina engikulona noma engangikulona nangaleso sikhathi ngakubuka ngenye indlela lokho nganemuzwa ukuthi singaxolelana noma angimxolele ngokumazi ke siqala ukubambisana impilo yakhe noma indlela yokuziphatha ngazitshela ukuthi mhlawumbe ngokuqhubeka kwesikhathi ngizoyithola into enze lokho ebese siba nendlela yokuyivikela futhi ukuthi ingenzeki into efana nale ngako ukugajwa ukuthi ke ngesothandweni mhlawumbe uma ngayibeka nje ngokusemthethweni njengabantu abashadanele noma ababheka emshadweni ngabona ukuthi mhlambe izoholela ekuthaneni siluzana. So lokho ke ngikwenzile ke kodwa imphumela yako nokho noma ingabanga khona emibi kodwa kukhombisa ukuthi izonginikeza imphumela emibi. Isimo esibucayi sona yebo ngidlulile kusona ebesinzima kakhulu ngoba ngiaffectekile nje kakhulu nasetohweni ngale ndlela ukuthi bengingakwazi ukucooperate nasemqondweni kanti isinqumo sami ngaleso sikhathi sesekuthaneni thina naye siyayilungisa lento futhi ngokuthi sibe ndawonye okungadlulike lokho kalula emqondweni ngoba njengamanje nanoma ngabe yini othola ukuthi iyenzeka noma eyiphushana elincane kuyena elingancikile futhi kulento kodwa kumina ngaleso sikhathi emqondweni kuzovuka leyo nto. Yebo enhlizweni ngavuma mina enhlizweni kukuhle ukuthi yes lento nangendlela engangifunge ngayo sibone ukubambisana ukuthi akulula sihlukane. Engicabanga ukuthi ezinye zezinto ezangicindezela kakhulu mhlambe nokuthandeka kakhulu kwakhe ekhaya zasezongicindezela ukuthi ngingakwazi ukukhipha isinqumo esizomenza abe kude nami okunalokho phezulu kwalephutha alenzile ngokuzibonela ngalobo bufakazi engabubona ngaqhubeka nokuqhubeka naye. So manje lento ngishaya kakhulu ke ngoba nanoma ngabe yini njengoba ngichaze iphushana elincane azoyenza ingivusela lento kanjalo nasekuhlalisaneni ngase sayidini lakhe noma ekubona kukuhle mina kuba khona lesi sikhathi ubonayo ukuthi njengoba sekunje noma ngikulesimo nje kungenxa yokuthi kwenzeka ukuthi isizathu ekuningi enganginakho okwakukhombisa ukuthi impilo yaphambili the time kwenzeke lento ngazithuka sengikusebenzisa ngendlela engahlelekile nangendlela yokuthi ngiyitshela ukuthi ngizama usizo ngoba esenzweni sakhe ngagula nje kakhulu hayi kancane ngokomoya nangokwe depression ngingasho kanjalo ngoba into eyayenzeka vele bekusokungalali ngingasadli yabo ngaluza nje kakhulu nasemzimbeni ukuthi ke bengumuntu wevele okwenza ukuhlala ngayedwana so akubanga lula ukuthi abanye abantu babe lula ukuthi bakubone mhlambe ngisheshe ngibonakala nje indoda engathi unenkinga. So lokho ke kwangigqilaza kakhulu ke ngalendlela ukuthi ngithema sengilwela ke impilo yami ukuthi makuukuthi mhlambe esinye isandla ngoba ezinye zezinto ezafika emqondweni mhlambe ukuthi singaphumi isinqumo semthamo sokuthi usebhedile umfazi akahambe ngacabanga mhlambe zonke lezo zinto zesandla ukuthi mhlambe okunokwenzeka akubanga imbangela yakho ukuthi enze lento mhlambe bekunesandla sesithathu ebesenza ukuthi impumelelo ethi ngabukhona ngokuthola kwezinto since isithatha isinqumo esangena kusona ukuthi veze
nasemaceleni baye bangathandi verse, so bakhona ke abangathandi. Nakuba ke singenazi into ephathekayo ngalokho ukuthi mhlambe bangenza something esivimbeleke, kodwa ke maye sebhede kanje isinqumo nje ukuthi ahambe lese singenzekanga kumina. So zonke lezo zinto ziyabuya ke mase ngibuka lokhu kulapha ke bengikulwa ngithi mhlambe maku nento edinga ngiyilaphe mina qobo lwami noma edinga ukulwenziwa angiyenze ngoba naku ngizibona ngilahlekelwe. Ngaluzwa zonke ke lezo zinto ezivukayo masuke siyindawonye njengoba sithi sizama ukulungisa noma sobabili sithi sizinikele ukuthi sisazoqhubeka nalempilo. Lento ke ibisi affecte kakhulu ke ngoba ngizibona ngisengcupheni mina naye ngoba ngesikhathi ngifikelwa ile micabango naphambilini ngesikhathi yenzeka nje kakhulukazi ngagcina ngumuntu ozama ukwenza inhlelo zokuthola ikhali ngoba ngizama ukususa yami impilo ngoba ngibona ukuthi ngeke ngikwazi ukumelana nokuthi lo muntu abe kude nami. Uzama ukubulala wena qobo lwami. Yeah. So ngoba ngibona ukuthi mangimdedele kude nami still ngizwa lwamuzwa ukuthi mina ozomlandela futhi akungcono kube yimina. Ngakuzama lokho ngendlela ehlukene kwangenzeka okwagcina ngiba nesinye sesithombe sokuthi nami mhlambe kukhona angihamba nabo noma ukuvikele kokukhona uma sekufinyele ekuthaneni ufuna ngikhiphe isinqumo esifana nesokukhipha umphefumulo. Ngokunjalo nakuyena ngizengakuzama lokho ngazi njoba ngingakubeka ukuthi ngaze ngazama nokuyimali njoba ngithi ngilahlekelwe kakhulu imali bengizama kakhulu ngithi ngizama ukuthola izinto ezinjenganekhali. Ikhali njani to? Njenganesibhamu nje ngike ngazama ukuthola isibhamu kwa ukuthi emalini enganginayo futhi ngangakwazi ngisho ukusithenga kodwa ngenxa ukuthi kunemigudu elandelekayo kwase kuba ngibona kukude lokho. Usithenga ukuthi uzodubula yena noma ngisithengela ukuthi kufuna ngidubule yena ngoba impilo yethu ngiyibona vele isiphelile ma ngizomdedela yena khululeke mina nami ngiqale yami impilo ngibone ngathi ngeke sikwazi ukuphila ngendlela indlela engangizizwa ngakhona ngaye nangendlela engangizizwa ngakhona nje ngaphansi kwalesi simo indlela asenze ngayo ngokumethemba bengimethemba kona. Awuzodubula yena kuphela mina ozoyidubula. Ngokunjalo nami umuzi ongangifila ngawo ngangizibona nje umuntu okufanele azibulale. So ngingasho ngithi lo muzwa yayifika ngokuhlukana ngoba sometimes kuba ukuthi kufuna kube yithina sonke nezingane, sometimes kuba ukuthi hayi imina kufuna kahle kahle ngihambe emhlabeni, sometimes kufike njengokuthi akuhambe yena. So ngizibone mina ngingamelana nejele and ngendlela okwakufika ngakhona nganginesibindi kusuke ngibone ukuthi yabo lento ukube useduzane ngabe ngiyayenza ngiyifile lento engisho ukuthi okunye kwako ngize ngibone ukuthi kunokuvikeleka okukhona ngoba ngalesikhathi ngiyifila ngempela ngibona ukuthi kufanele ngiyenze kuzoba nalento nje eyodwa ezokwenza definitely sure ukuthi ngingakwazi ukunyakaza la ngikhona noma ngingakwazi ukufeza lento lengifuna ukuyenza. So ngaso sonke isikhathi mangifikela yilowo muzwa ngakuhleze kuzoba nento yokugcina ke ezofika inqobe nje inqobe ngalokho kodwa kuko konke sengikuzamile njengoba ngisho ukuthi nomunye ngase ngisikhokhelele isibhamu naye usaze wadlula emhlabeni ke ngaphansi kwazi izimo zokuganga ngangisikhokhele ngoba ngisithengela kona ukusebenzisa kodwa asifika ngezandleni zami ngawo ukuthi kushuthi nayo lento bekungenzeki abeseduzane kwami. Njengoba ufuna isibhamu nje mntaba sorry phazamisa sonke lesikhathi yena akaboni ukuthi wena khona amaplan wacabangayo. Ngaleso sikhathi yena akakuboni ngoba mina ngakuveza ukuthi sifuna siqhubekele phambili kodwa manje ngokubambisana ngalesikhathi lento ivuka kumina bengizama ukuthi ngiyibeke kuyena ihlezi semqondweni ukuthi kufuna akuqonde ukuthi izovuka and uma seyivukile kufuna sikwazi ukudila nayo akungabo ukuthi mina mase ngivusile noma seyivukile ngaleyo ndlela evuke ngayo ebese ekhombisa ukuthi yena kushuthi angidlulile okuyinto obethi mayivuka kuyena ukuthi awubuvele kanti ubushulani ngani ukuthi asiyeke kanti bese ngoba kanti manje vele usangibambele iqhubu kusho nje awungixolele. So leyo nto ibisingibangela ulaka ngake iqale lapho la ukuthi lo muntu enhlizweni yami ngiyinikela ukuthi akakuboni ukuthi ingcuphe engake ngiyenzayo ngokumamukela esimweni asenzile kodwa still
ngimguide mina ukuthi makuvuka kanje asilungise kanje ngalendlela ukuthi nako ukuthi ngifinyelele kuwena bhuti njengoba kuze kufika la ngakudlulisa lokho ngakuveza ukuthi nazi inhlelo engicabanga ukuthi zingasiza mhlawumbe ekuthaneni sikwazi ukulapheka lento ngoba izokuhlupha mina ngizokuhlupha ngizokunaka ngizokulandela ngesikhathi ngikulandela ungakwazi wena ukuresponda kahle kumina ila kuvele kufika ukuthi ngingenza noma yini lokho ukuthi ngisho mase kufikile sengicabanga lokulahlekela okungaka ngethemba mina bengizinikele nangendlela engiyinikele ngayo uthola ukuthi noma kulelwe ngibone kulula mina ngalendlela ukuthi ngingenza noma yini ngaleso sikhathi usuke sekufike ngayo so ngayabona ke lento ukuthi kubalekile kumina noma ngizibone kubalekile njengomuntu ebengingafisa ukubona mhlambe ngikusasa kunomphefumulo odlulayo noma ngizithuke sekuyimina osejele angizami ukuba nendlela mhlambe engingathola usizo ngayo noma engingayidlulisela ngayo ngoba since yenzekile bengingakaze ngize ngikhulume namuntu impilo nje inormally kuwona wonke umuntu. Okay. Umndeni wazi ngalokho ukuthi umakoti wabohlobo ngeli? Awubanga nalo lwazi. Ubani owaziyo mhlawumbe emndenini noma khona owambikela noma bangani? Akekho nje ngisake ngambekela ngalento ngaphandle kwazi ukulandela nje inhlangano njengoba ngixhumane nawo. Uthuleni umuntu oqala waziyo? Uyela nje ukuqala bengingakaze ngize. So into le edla wena ngaphakathi wedwa? Njengamanje nje ilokhu ishaye mina nje. Because ngicabanga ukuthi ina unyaka wesithathu lo obokunyaka futhi nami ekuthe bengizinike isinqumo sokuthi ngifuna mawuphela ngibe senginayo decision yokuthi ngenze njani ngoba ekugcineni nomndeni ufuna wazile kufuna kube khona inyathelo nani nani so ebengivikela ke iside lami ngoba njengoba ngisho ngalesa sikhathi ngendlela engangizizwa ngakhona kwakunzima ngalendlela ukuthi bekulula ukuthi ngempela isidumbu siphume noma kube khona obushwayo so ngokuncenga ke kancane kancane into engilimaza kakhulu nengenza kuqhubeke kwenzeke kugcine kukhona olimala kukhona obushwayo ikona ukuthi akuphelile kanti vese abengakaze ngikhulume namuntu okunzima futhi ukuthi manje sengingayibikela labo bantu abafana nawo umndeni emva kwesikhathi esingaka ngaphandle ukuthi ngiqale ngizilungise mina ngoba njengasabantu kuyiqiniso ukuthi abantu besimame kulesikhathi samanje nalezi zinto zokusebenzisa imithi bazisebenzisa kakhulu so leyo nto mina njengomuntu obekhulele ekhaya yafika emqondweni nganako lokho ukuthi awukhama ukuthi ngifunga kangaka mina ukuthi unkosikazi wafebe uyahamba kodwa lo ngakwazi ukumgcina yakhona into ethi mhlawumbe ngabe kukhona into kumina so lokho kwangenza ukuthi futhi mangizosithatha manje isinqumo kanti angisithatha nje kumina lo yimina ngithi mase ngiyimina sengizibona ngathi ngenza iphutha noma mina bengingakwazi ukumelana nalo muntu ngoba mhlawumbe bengingelona iphutha nani nani kahle nje ukuthola nakuyena ukuthi ngempela kwenzakalani ngoba ezinye zezinto ezihamba zihamba endleleni zishaye ngoba mhlambe ngisahamba nje emaphutheni ezinto ezazimholele lapho so kuningi okungicindezelayo ngokuthatha isinqumo sami ukuthi siqhubeke nayo lento ngibe ngingazange ngibe nolwazi oluningi ngokwenzeka kwayo. Okay. Umuntu ahlobonge naye umuntu omaziyo? Umuntu engamazi. Umuntu ongamazi? Ukuthola kanjani ukuthi ugangile? Kusho ukuthi nje ngathola efonini yakhe. Yini phone number, phone call? Ngathola nje inkulumo. Lento ukuthi nje kusingezwani kahle endlini so uma singezwani kahle kube negama manje azoliphahluka ke naye aziphahlukela mayelana nokuhamba akhombisa ukuthi hayi ikhona imoto ebezomlanda lokho kodwa kusho sakuphahluka bese ngithi mina ngizwanga yabo so akhombisa ukuthi hayi mina ngikhuluma ngeUber ingxabano ke iqale lapho ukuthi wena awuyisebenzisi iUber impilo yakho yonke ngikaze ngikubona hayi ngizocela usibani bani kodwa wena ngathi usho manje awushongo nje ukuthi usibani bani ngizothi akangikuthe ukhona imoto yabo
so benginenhlanhla into efana nalezo kwena before engxabaneni zethu ukuthi kuyiphunyukela into enjalo kanti ezingiholele ekuthanini ngibone lento eyenzakalayo nangalelo langa ke white message okanjalo osuku nolulandelayo kulobo busuku ngangakwazi ukulala ke lento ingihlupha osuku nelilandelayo ngase ngivele ngiphuthume efonini ngenhlanhla yakhe ke angiyisebenzisanga ngaleso sikhathi ifoni yakhe kanti uzodelete ngaleso sikhathi adelete angaqedi kuvele kusale yona lento okuyiyona main yesenzo sakhe kube iyona isalayo ine conversation ayixoxa nomngani wakhe bese umuntu wesifazane umunye umuntu wesifazane okay ukuthi mngani hayi ngakwenza ukuthi nobani bese kungaveli lokuthi uphendulwa bese kuzovela enye inkulumo mangithi ngiyihlanganisa hayi la sekukhulunywa ngenye into yabo so wagejeka lapho uthi wayisusa zonke shu lezi ndebe zila yavele yasala yodwa ke le yodwa then ke yasingiholela ukuthi angiqhubeke ngihlehle kayi ke bese ngibuka nokunye ke okuqondana nenze ukuzokuxabana kwethu nokungabi ndawonye kwethu ngaleso sikhathi to ngalesikhathi sasingekho ndawonye kodwa sasingezwene kanje ngalela ngasaxabana sangabona kwenzeka kanje naku la conversation ilolu suku ngala nami sasicabene ngalolu suku ngala ngibuka ingxoxo nje ngiyahlehle emuva mina bengiscreenshot ke masicabana ngoba sabantu asihlali ndawonye so manje la ngivele sicommunicate la so njalo i-community inkulumo ethi siya-screenshot ngenze zonke lezo zinto through ukuthi ngisuke ngisevela lo mase kuvuka lento ngibuka ngisengibone lezi zinto uyocheck ama-date ngala ngiqondanisa ithi nawo naku la sasikhuluma ebusuku sicabene wathi naku la ngala nomngane wakhe kanje lesikhathi same day yabo kanjalo zonke izinto ezilandela lenkulumo ke engayifice yasala zonke ngazithola sengokuhlehla nayo. Ninazi ingane naye? Yebo sinazo. Oyeza nizali nobabili? Yeah. Zingane? Azintathu. Bangakanani? Sebekhulile nje 7 years no 4. Okay. Lento njoba yenzeka nje kunanengane lecekene ekhaya. Kunanengane. Njoba nawe ucabanga nje ukuthenga isibhamu ufuna ukumdubula. Uyacabanga nengane? Inkinga nje iqala lapho ngoba ngalesikhathi lento ifika kahle ngingasho ngithi okunye kwengane obekubuye kunginqobe ngoba bekuthi mase kufanele kwenzeke ifike lento yokuthi engathi ngaba naye yedwa zingabukhona izingane bese ngiyenza lento kodwa futhi kwesinye isikhathi it mayifika ngaleyo ndlela ngoba isanda kwenza bese ngaboni ngempela ngasolinye ngoba bengithi mangabe kuyenzeka lento mhlambe nami kuba khona ukungamethembi ngithi njoba kunje sekukanje yabo athi usuqalileke vele nani so ngalesikhathi yenzeka lonke kwezinye izikhathi bengingikufile nje ukuthi kwayizona ingane ngathi ngingavele nje ngiqede yonke nje indaba yethu iphele inyasi njoba sikhona la kuphela uqede kanjani ukuthi ngibulale nje kwasani konke okukhona la nengane nani le ngcindezi ngalesikhathi kuvuka lento ngaleso sikhathi ngendlela isimo engangifila ngaso kakhulukazi ngaleso sikhathi so yayifika nje ifike kube ikona ukuthi njoba ngisho lezi insizwa ezibizona ekufuna zisebenze noma izingakwazi ukungisiza kulento ngaleso sikhathi azikho yini mhlambe lento mayigijima engqondweni uyicabanga uze nocabanga nengane ngathi ngavele zife bengekho lokho ukuthi ingane mhlawumbe sothi akuzona zakho ingane nje ubezamukela ukuthi ingane zakho after sithole nalokho okutholele ya yona noma ingekho leyo ngoba le noma nayo unayo yena enye ingane le engaphandle so nazale zothuna so ngokufila nje bengingakufili kanjalo bengikufila nje ngawo ukuthi ienga yokuthi lo muntu akakuthi akakuboni lokubuhlungu angizwisebona since mina ngesakwazi ukumamukela phezulu kwalento manje still mina njengoba ngimamukele kanje estileni engakuboni angisenayo manje enye indlela engingenza ngayo since ngingasithathanga isinqumo ngaleso sikhathi kushuthi angivele ngiyiqede lento ngoba akakwazi na ukuyamukela ekugcineni izingane ziyahlo because into ebenzeka kakhulu nengane ngibona ukuthi ziya affected hlaniphile kodwa manje bese zi affecteka ngale nje ukuthi seziyasigada
kuba muncu ngisho endlini because manje ziyazi ukuthi ungakhuluma akusezoba mnandi. So once thina nje vele sahlinelana nakuzona sekungena nje Twitch phansi ubuka lo TV lale phansi. Yeah. So ngabona nje into iyazi affecta kwayizona zo affecteka ngisho esikoleni. Ngoba manje yonke into eyenzeka la endlini eyi-1. Ayinayo into ukuthi uhidile. Enye yezinto leyenza ukuthi njengoba lento kumina ngibe ngingakaze mhlambe ngikhulume ngayo noma ngithola ukululekeka ngayo eyenza ukuthi nyoba izokwenzeka la kule population sila angithi angikhulumi namuntu. So yini noma yipi feeling efikayo anginayo vele umbono oseceleni obuke ufike ngaso lesi simo. So noma yini esuke ifika ngaleso sikhathi phambi kwami ngicina ngifila ukuthi kungenzeka noma yini ngoba vele impilo yami Shuthi vele isiphelile. Baba ngiyakubongela ukuthi awugcinanga ufika lesi sinqumo lesi. Abanye baba babangenanhlanhla obenayo wona yokuthi noma ifika lencindezi kodwa ungavumi ukuyiphelezela iziyokubeka la efuna ukuthi kubeke khona. Ngoba ngabe sikhuluma okunye namhlanje. Yeah. Naye futhi umuntu esimamelayo khona akaliboni iphutha ukuthi impilo yakhe isengqipheni kangakanani. Yeah. Wena ngapha udliwa lesi silonda lesi. Yeah. Esikudlala. Umngani wakhe lo abakhuluma naye usakhona. Yeah, ukhona. Uma ungabheka nemhlambe uyabaza ubudlane bakho ngoduso yakho bebuvele bubuhle bunenankinga kuyaphambili siwaqala naye umngani naye obakho yes nomama. Yeah, hayi bebu 100%. Uma ucabanga mhlambe bushintshe phi la khona njengoba eseze ephume yathola umuntu ngaphandle bese kwakhona umngane wakhe akhuluma naye into kanje. Ukusebenza mfowethu lapho shintshe khona kwaba sekubuyeleni emsebenzini njengoba ngisho lube ingane ekhuthele nje le ubazi ukuthi hayi ekhulu yabona nje ingane ekhulele nje ukuthi yona ufuna iqede isikole mayingikwazi ukuqhubeka nesikole iqhubeni mayingakwazanga ngoba nje ube umuntu obengaqhubeka kodwa ubone nje ifocus ukuthi hayi ngikhulisa ingane zami ngiyagana. Ube kuyilo muntu wasemakhaya umbona athi lo muntu onjalo into eningi ubengazinaki noma ke ekhulele ngicabanga mhlambe endaweni nakhona izinto ebezenzeka kodwa ufike kubebe umbona nje ukuthi akuyena umuntu ongathi ukhulele kulezo ndawo noma le ndawo akhulele kuyona ube ubona nje umuntu wasemakhaya. So okuthemeseke emsebenzini ke kwanalo umehluko ukuthi hayi usefikele kwabanye abantu nakhona futhi umehluko awusheshanga kuba khona ngoba uyambona umuntu emsebenzini like for instance makune uniform noma kuvumela ukuthi ugqoke uniform noma uzigqokele into zakho umuntu obeyithandela into zasemsebenzini engenandaba nani egqokela nje ibhuzu lakhe njengoba linjalo ngisho nemsebenzi makuyibhuzu makuyini. So that's where la kuqala khona umehluko ke ngicabanga ukuthi waba khona ukuthi hayi wasuba muhle manje waphela okay hayi kulungile nami phela ngeke ngibe bese ngifasa kakhulu ngebhani. Kanti la sekuqala khona ke inkinga ukuthi sekukhona kushuthi ababonile noma babonayo ngalendlela ukuthi njoba ngisho ukuthi kushuthi ngicabanga ukuthi la afike wathola khona abangani ngoba noma bengumuntu ofinyelelayo khona emsebenzini ubeka khulume ngalabo bangana ngitshengisa futhi hayi nabo sibani labo sibani. So okay nginganaki kodwa ngokuqala kokwenzeka kwezinto bese nginako ukuthi mhlambe nami ngihambele ngamatekisi ngoba ngumuntu oyisebenzela itekisi ke ngeke ngakhona mhlambe ngithi hayi ngiyamhlangabeza ngoba bekumuntu ebengempela njengoba ngisho namanje kona ngendlela umuntu ngamthanda ngalo kusenjalo nakuba ke ngangithi ngisafuna ukulifuna njengoba kade sikhuluma into enjalo ngabe kusayikhona na uyabo. So bengikwenza ke lokho nje mangingasebenzi noma nginesikhathi ngimhlangabeze ngisibuyele sobabili. So ngeke mangimqaphela mephuma ke sekuqala lezi inkinga ngoba nami bengimhlangabeza ngoba sengiphushwa ikona sekuvele kufike nje ukuthi hayi awuthi ngiyomhlangabeza mephuma wakho vele phela uhambe
uyabo kodwa ngikwenza lokho bese ngingakujwayela ukuthi manje since naye bese sinokuxabana sekwenzeka into bekade ngenzekile ngoba nami ngiyazitohozela ngibuye ngibe khona naye yazi ayikho nje into ebeyisenza ngaze kube khona umuntu ongaqala ukuganga ekutheke ngithi mangiqaphela ke nginokumfica ke uthi mephuma kayixoxe nalowo mngani wakhe into bekade ngayijwayele bathi mangikade ngihlangazisa uzozizela kodwa kuqale kube nesikhathi nje kuxoxa awuyini lenihlaleni ikhuluma njalo nje senihlaleni nama conversation kwaya ke ngabona ingxoxo zotshwala naye umngani lo okuyinto enjoya ngisho ukuthi sabantu abasondayo nami ngikhulele khona kodwa gcine ngene edakamizweni through lesi simo lesi yabo nje njoba ngikhuluma ngokulahleka kwemali le ndawo yezokuphuza igcwele la edolobheni ngizipende angazi kangakanani bese ngihlala kuzona ngidla yona le mali ngithi ngizama ukukhipha lencindezi so yonke ke leyo nto leyo yang-affecta kakhulu njengoba ngisho ukuthi into bengingayenzi mina ngiyazisondela nje ngithandela ukukhonza kanje kodwa leyo nto ngigcine ngingena kuyona ngakho lokho njengoba sekunyaka wesithathu lo mangona was4 ya ngingena through lento ukuthi always manje mangifisa ukuthi umqondo wami ukuthi ukhohle kufuna ngingene la utshwaleni ngakwenza ke ngaze ngakuluza konke ke lokho bokukhona ngale nje ukuthi ngigcine sengidayisa ngezinto ebenginazo endlini ngadayisa so pushe idakamizwa manje ngidayisa izinto zami ebenginazo endlini ngoba manje ngifuna ukwazi ukuthi manje ngithole into ebengiyibhema ke insangu kakhulu notshwala so ngikwazi ukuthola lezi zinto ngoba nako lokhu kwasemakhaleni ngigcine senginako bese ngifuna ngikuthola through ukuthi ngithi ngizama ukwenza lento ukuthi ngiyikhohlwe lento iphume engqondweni yami ngenhlanhla futhi nako lokho ngendlela engangikuthole ngayo ngayithola iadvice ngawo ukuthi kushuthi ikhona lento ukuthi vese nalokho kokuphila noma lokho kuvikeleka khona uthi indoda yabona ke ngala kodwa ave kunzima akuphumeki so nganayo ke leyo nhlanhla ukuthi ngingagxili kakhulu ekuthaneni ngisebenzise lokho kusetshenziswa ngalo kade ngikuchaza kodwa nakonke lokho izinto ebengizenza ngizenzisa ukuthi endlini akusalaleki njengoba ngisho ukuthi kokunye ngaze ngadecide ukuthatha ama leave ngingathandi manje kucaca ukuthi nasendlini akulaleki lokho kukhona ebhenge ke ngathi nayi kwaphela ukusebhenge ngathi ngidayisa lento zami ke nginazo yabo ngingenela nakuzona into zile endlini nasengubeni ngoba ngizama ukuthola lezi zinto lezi la endlini nisavele uthando indawonye nisendlini lele ekambereni lodwa kusakwazi mhlawumbe ukuthi igazi nemizwa evuka esadini lakho ya indlela eyenzeka ngakhona iyenzeka yona before bekunzima kakhulu because ifilimu beyidlala ngalendlela ukuthi lokho engisuke ngicabanga ukwenza ngisuke ngibona kwenziwa yena ngoba njengoba ngisho leyanto ngendlela engangiyifice ngayo vele kwakufana ukuthi uyibuka ngamehlo indlela ayibhalwe ngakhona yabo kwakufana ukuthi nje uyibuka ngamehlo ngisho iyadlalela nje yabo so iyadlala ngisho yena once wazama ngisho ezama ukuacta yena abe right ngoba not ukuthi abengakusebenzisi ukuthi ngeke ngidlale mhlambe futhi naye ngaye ukuthi ekuthaneni ufuna ukungibona ngiraji noma ukwenza ukuthi ngibe right ubekwenza manje la sengishaya khona mina ngiyabona ukuthi lento ayenzayo wenzela mina isuke lapho ke futhi inkinga agcine naye esephatheka kabi ukuthi noma esenza kanje still mina kanti mina sengiyambona ukuthi waziwayenza futhi lento lena kushuthi iyona lento ayenza lapha yabo iziningi izinto zifika ngendlela ehlukene le memory lokho ibuye le film yokudlala hey baba mfethu usezi lakho ngiyaluzwa mfethu akumnandi ugangelwa upartner wakho especially uma ngabe kubheke ngakuwena umuntu wesilisa nathi siyaganga singabantu besilisa sigangela abantu besifazane kodwa ke akuvamisile ukuthi nabo baze bacabange ufika kulesi sigaba leso ukuthi bacabanga ukuthi bakhipha umphefumulo nokwebathathe nempilo yabo balimaze nezingane ngoba uyabona la indlela okuchaza nangayo ukuthi izingane bezophinda kama victim la kakhulu ngoba izingane kulento asinacala ehlangene kodwa lemcabango ebikucindezela wena ibifaka ngisho izingane phakathi zibe sengenzela ukuthi izingane so njengamanje
udinga usizo lokululeka ngengqondo. Ngakuthokozela ngoba yabo nje ukufaka kuzona izingane since sikuyo le relationship ziyayithokozela zona. Yebo, kakhulu ngalendlela ukuthi ukunomehluko nakuloko kungakenzeki. Ngalendlela ngathi ziyabona ukuthi ngokwesimo kufanele ngaba siyahlukana. Okwenza ke manje kube nzima lento yenza ngifisa ukuthi ngathi ngempela nabathe uba professional ngokomqondo mhlambe bangisize kulonto ngoba veze ngiyafisa ukuthi ngiphume nesinqumo manje yabo. Isinqumo fanele sigcine siphumile ukuthi ngiyapi kahle kahle ngoba njengoba lento isaloku idlala iloku ikhona angiyazi sigcine izogcina ingikhiphele umphumela. So umina ufuna igcineni ngigcine ngibe nesinqumo ngingaze kube khona imphumela ezofika ngenxa yefeeling enginayo. So ngoba nako ngendlela engizibona zijabula ngayo nezijabule ngayo kwayimina lento isiphenduke yanzima futhi ukumbona sesihlukana nangendlela futhi naye engimbona sezikhomenthe ngayo ekuthaneni siyaphambili noma into yethu iyalunga iyaphambili. Manje isiyangilimaza mina ngoba angikafiki kahle kahle exactly leso sinqumo and mhlambe ngisanembuzo engithi mangicabanga ukuyibuza ivele ifuna ukuthi iphenduke ingxabano ukuthina. Mayise iphenduka ingxabano bese ivuka kakhulu kumina ukuthi hayi phela ngeke ukuthi mina ngizama ukulungisa wona usuvusa le ngxabano futhi ke yabo bese kuvele kufika le engayi ukuthi ngicine ngenza lezi zinto. Kanti mina bengizobe ngifaka ngimbuzo le ngoba ngifuna silungise noma sibe nendlela yokulungisa ke phakathi kwami naye. Usamthanda? Hayi ngokumthanda ngiyamthanda. Uyafisa futhi ukuthi agcine ngowakho nomphela? Hayi lokho ngiyakufisa kodwa ngazinikela noma enhlizweni yami ngicabangela ukuthi mhlambe noma enhlizweni yami into engingayisho esemqondweni ukuthi mangingathola kuyena ngoba namanje vele ngagcina ngikasazi isizathu sokuthi kungani kwenzeka leyanto. So leyanto leya ingenza vele ke kushuthi lingabe ukuyithemba ngoba all the time vele angazi ukuthi into eyaholela leyanto intoni which usengayenza lento ayenzile. So ukumthanda ngisho ngiyamthanda kodwa ngenxa yethemba nanokungazi ukuthi yini yamholela lapho ifana nokuthi lento kumina abukho ubudlelwane obuhle ngoba iloko ivukile and ngiloko ngidinga lama answers okunzima kuyena ngokuthi sibhekene amehlo nomlomo ngoba uyena uyibuka njengento kushuthi njengomuntu ongaxolile. Ngesikhathi engiveza njengomuntu ongaxolile nonenhliziyo embi nongafuni ukudlula bese mina ngivukelwa ulaka mo ukuthi esikhathini esingaka mina ngizikhomitha kuwena ubhedile kwakufanele ngikusende in one day ngithola lento kodwa ukwazi ukungibuka njengomuntu ongathembekile sengilahlekelwe kangaka bese kuvuka lento. Solokwele waqeda la? Yeah. Awukazi ulithola ukuthi umuntu uhlala naye phansi umbuzo ukuthi yini yakwenza ukuthi uzophuma ngempela uye ngaphandle? Hayi lutho engikwenzile nje ukhona umunye usisi ngoba ngake ngamzama nabantu besimame khona umunye sayazamana sahlanganisa thola usuku nje hayi wahlangwayo sa advisana nje kona naye sagcina sikhulumela indaba ukuthi hayi into angayenza mhlawumbe ngifaka uma social worker nani kodwa ayagcina indaba yethi ingaphumelelanga. Khona umbuzo njengalo awulula ukuphenduleka ngoba ngisho usuphendule usubhekisa ngathi nasabantu besilisa amabuzo ukuthi yini okushoda ngayo zingazokwenza ukuthi uphume ngaphandle. Sethende sidla amazambane nje angithi yabo angithi yabo ngiyaxolisa ungakubeki ngoba ukukhipha ukubeka mhlawumbe ngenzeka ukuthi kulaphe nekusasa ukuthi kugwemeke ukuthi kusasa kungenzeka ukuthi ngoba sengiyazi nami ukuthi ufuneka ngikake ngakephi ukuze asizakala ukuthi mama mangagcine selingeka ngoba babuthaka. Lo muntu awayegangene naye awukazi umbona? Hayi angikaze ngizembona. Manje ke ibhlungu lapho ngoba njengoba usho nje ukuthi awazi noma basaqhubeka noma basaqhubeka. Yabo. So iyo inkinga leyo. Yiyona inkinga leyo. Iyo enye izinto leyo eyinkinga kakhulu although yena ekuphilisaneni umuntu ovalelekile
ekuhambeni isikhathi esiningi ngako njalo kona lokho but akugarantiwe lokho ukuthi ngithi ukuxhumana kusekho well kona ziningi izinto ezenzekile yabo nje kwalahleka kwashintshwa amafoni nani uyafana nje nomuntu usayiphilela nje nosaqala phansi impilo ngokwakhe kodwa lokho still mina vela kunginikile ukuthi okwenzeka ngeke kuze kwenzeke since ngingenazi isizathu ngoba sasabantu esithi sihamba kahle naye futhi izinto sizenza ku right lemcabango yokuthi umbulale nengane uyibulale isafika noma isafika noma kungafiki kangako especially enganeni kodwa iyafika ikakhulukazi nakumina nje kuyafika kukhona ngoba njengoba ngisho ukuthi ifikiswa kakhulukazi izigameko zezinto ezizokwenzeka yabo ezincane ke noma zingezinkulu mhlawumbe even iresponse ezoqhamuka true ukuthi nami vele lento ngihleze ngivalele engqondweni ngingabi nayo indlela yokuthi ngimamukele kuleyonto automatically nje mina vele ngiright off ukuthi hayi lo muntu lo still akafuna ukungamukela noma akafuna ukuzwa nani yabona enye inkinga usengiyekelele kakhulu kwezinye izinto njengoba ngisho nje notshwala nani akasenayo into econtrol njengokuthi umuntu ongumfazi ukuthi hayi phela ukuthi ngeke ngathi suphuza kakhulu noma ayibona usiluza kangaka nanoma sengenza into nami ngibone ukuthi kufanele ngabe ungigadile sinqene ukuba ngaleyo nto mase ngonile mina ke qubula mbuyele kene ngithi ngibukani naye kanti uyeke ngoba usaba ukuthi mangizothi ethi uyangivimba kuloko bese mina ngithi yini kanti ufuna ngiyenze noma kanjani yabo so sekuyileyo mdlalo nje manje esilimazana ngawo kodwa ukucaca ukuthi ke umendawonye ngoba gcina ku-affecteka laba bantu kabala phambi kwethu so njengamanje enye izinto bekuze ngisizwe njengoba ngisho ukuthi ngigcine sengigxile kakhulu ensangweni because lokho okunye kwama-drugs ikona ikwenzana izibindi le nto njengoba beganga kangaka uthole abantu abadla ama-drugs inikana isibindi la ngagcina sengingena ensangweni ingawa ukuthi ngathi ngiganga ngayo ngikwenzeke yona lento ngakulandela lala zwinga izwi ngishintsha umqondo ngezwe ngathi uthi hey kunomehluko okuthema sengiphuzile ngibe nolaka kuyena ngalendlela ukuthi makuthiwa sinazi ingane endlini ngamnquma ngisho ukunquma ngale umuzwe engisuke ngifila ngawo so njengamanje gcine ngumuntu oseyicontrola ngezidakamizwa wake ngawo ukuthi abengingazisebenzi ngalendlela ukuthi ngizisebenzisela ukufighter back kuyena kodwa bekukulahla umqondo kumina na masiduka manje ngcono ngibe ngiphume ngibuya sengidakiwe sengiyalala kodwa lapho ubungozi bakhona ngibuya kuleso simo meke kwanenkinga esizoyibanga ngaleso sikhathi noma ngabe like for instance ngizobuya ngivele ngihambe ngingadlanga uyabo uma ngibuya kube nalo mistake nje nayo ukuthi anganaki uyabo noma ngokuthi kwenzeke lokho kudla yabo into ezifana nalezi ezincane yabo mhlawumbe mangizobuza naye azophendula ngendlela ezonganaki sekuyasuka lokho aningitakiwe uyabo la kuleti kokugwayi kanje uthola lento ngisebenzise yona ngibe cool down kube nzima ukukhuluma impilo yami yonke ke manje wangimele leyo nto ayikhulumeki lento ngakuthi phema lento ngivile lapho okay ngibe nomoya ube phansi nje yabo yenye indlela yokungena ke manje ngagcina ngingena kukhaxa kulento le true ngathi ngiqale ngako ukuthi ngoba ngizwa kuthiwa ngingaba nesicelo la kwena mntaba ngicela uluvale iwindi nomnyango yale micabango ekufikelayo le ukuthi ucabanga ukumnquma nokumbulala isicelo lesensibhekisa kwena angisiceli ngoba mhlawumbe ngingazwelani ubuhlungu obubona but ngisicela nami ngokuthi ngiyathembisa ukuthi ngizokunika abantu abazokulekelela njengenhlangano ethulini esimeni sengqondo ukuthi ukwazi ulapheke esimeni sengqondo kulesi silonda onaso esingapholi ngoba njengoba singalapheki lesilonda nje sibhibha kwena ngaphakathi siyoze sibe nezimpokane nezibu bese sinukela nomuntu oseceleni nomuntu ongaphandle ngicela nje ungenze lokho mntaka baba
sizokuphuthuma lokho ukuthi sikhambise kumuntu ozokuqala nje immediately ngalesi simo sokuthi akulekelele engqondweni sisindise le mphefumulo le nale engenaxala nowakhe lo umuntu wesimama yebo asimvuni egangeni kwakhe nokuhlobo ngakwenzile but wonke umuntu uyalingeka kusilungisa kanjani-ke ngiye phambili ngoba nje bengikubuza usamthanda wathi usamthanda usayimisele futhi ngaye njengoba usamthanda nje kusangenzeka futhi ukuthi lubuye libuye uthando lwenu luqinile ngamandla lephambili nimnqobe lo omubi owesithathu uzama ungena othandweni lenu nibheke emshadweni manje uyakholwa nawe siza ngithi nibheke phambi kamfundisi yize noma befundisi bengenawo lama-session njengalawo esinawo kanje thina khanselisha umuntu okwabo kuphela ukuvula iringi bafunda iBhayibheli baphosisa amaringeni siwa amakhekhe kuthiwa sewindoda nomfazi ngiyazi khona lokho ngicela ukuthi kulula mhlawumbe nokuthi siyathunuka lesi silonda but ngeke vele siphole uma singezokusithunuka sisifake sisigeze sisiclean sisifake imithi yokuthi ifuneka siphole silapheke South Africa izinto lezi esingakhulumi ngazo but zikhona ziyenzeka siye sibone kuphela amadoda esekhipha isihluku kubantu besifazana abasuke bezwana nabo singazi ukuthi kwenzakaleni noma mhlawumbe kwesimame naye esekhipha isihluku sokuthi ulimazo wesilisa singazi ukuthi isuke kuyini imbangela usilayela istori ekhaya ungajaja ngokujaja kwakho ngoba mhlambe ungekho esimeni sikamfowethu abhekene naso nami mhlambe kube lula mhlambe ukunika ama-advice ngoba ehleli laphana yena mhlambe mina mangase kubekwe mina laphana ngeke mhlambe nami ukuthi ngicabange njengendlela nami mfowethu ethi ngicela ukuthi acabange ngayo akukulula ukujolelwa especially uma usulubolile wakhipha amabheka usebenza kanzima mntaba iy'thukuthuku zakho lezi uzama ukuvusa umuzi wakini akulula but ngiyacabanga ukuthi lesi sivunguvungu somunye okusona sizodlula angisho ukuthi Ngixolele uqhubeke nothando lakho kodwa ungasithathi isinqumo out of anger ucasuka bazodila nawe laba bazodila nangokwengqondo ukululeka uma sober minded njengoba usho ukuthi nama drugs boswasebenzisa sothi mase uclear kahle usuyibona indlela nefuture yaphambili uthatha isinqumo sakho ke lapho kungasekho umuntu ozobe influencer nokuthi advise ukuthi kunjani isinqumo sakho lesi ifuture yakho ingoduso yakho le umshado wakho lo angeke ngikubetheli mntaba ngikubetheli uma ngingabuza njengamadoda nje siyajoka awunaso sancinza nje ngaphandle bengifuna ukubona lelo zinyoke le awunaso indoda no mfethu uright mokhala ngithi yabo ukukhipha ngokungaphakathi because njengoba uthi mina ngibonga ukuthi ukwazi ukuthi ungethembe usathembe lethuleni ukuthi siba bokuqala ukhipha into kanje uthini nathi ngenxa yesisimo sesibhekene nazo ama-GBV but besingakwazi ukuthi sithole umuntu wesilisa ozokwazi ukuthi azokhipha ubuhlungu abhekene nabo ngaphakathi
asibona abalaphi bezengqondo nathi siba matured ngeyinkinga zabantu ezifika kuthina. Sometimes umuntu okubukelayo lapha nokakhuluma nje akhuluma ukusutha kwakho umuntu ngocomment obese uyecomment angazi ukuthi thina whenever isimilo masibhekene naso we have to crack some jokes because isuke silimaza thina. Umuntu lapho uphethe ifoni ngoba ibona sesikhathi ezodlula mina ne-team yami we have to ukuthi lesi simo siphile naso ngisho nasekhaya. Uma ngekhaya ngiyobheka izingane zami lesimo sikhona ekhaya engqondweni kufuna ngifese ifamily yami nento engqondweni akekho umuntu ozokhanselisha mina akekho njalo mina funa ngisize umuntu ozanesimo ngihila kanjani mina uze ngidle ngoba kusasa nakusasa kuzoba kuhleli nomunye umuntu la oze nenkinga yakhe angene phela uJesu ngumuntu inenhliziyo inengqondo nami lezi zinto ezilethwa abantu emphefumulweni nami ziyangilimaza nami so angifuni umuntu akhuluma ukusutha kwakhe mesibona mhlambe siyijokela nomuntu eza ngithulisa nami ngisuke ngizama ukuzelapha nami ngidischarge le engisuke nami ngibhekene nayo but ifica umuntu afika akhuluma ukusutha kwakhe kuma comment lapha njengamanje uhleli phambi kwabe mina ngikubona isimo obhekene naso nesimo ongena kusona njengamanje ukuba emotional angilona mina social worker angiyona psychologist angiyona therapist but I have to ufuna ngisicontent lesimo ngikubona obhekene naso lo buhlungu obhekene naso but umuntu ohleli lapha nefoni yakhe uzokhomenta ukusutha kwakhe uma ngase ngithi akazohlala la enze lento engiyenzayo ngoba kusho ukuthi unuse kakhulu phela ku easy kuyena uthi abeke ngendlela abeka ngayo mhlambe ngakwazi ukwenza lokho mina this is our daily bread esikwenzayo la izolo besinabantu la beza nenkinga zabo usuku lephela sibantu abantu abawu10 or 15 labeza nenkinga zabo ezahlukahlukene na maybe sim njengomuntu angathi ngistrong nami ngikho strong le team le yami nayo abekho strong kunama cases ake sibhekana nabo ngibabone nabo ukuthi bekhale inyembezi ngeke ngikwazi ukuswala ngithi emadoda thulani but we have to kufuneka siveze ubuso bo strong yabona nje khona nje into engizoyibeka nje Ngixolile yabo ayibhekisa kubona yabona sike sijoke la yabo kulama comment mangabe sijoke ama section ethu yabo ukuthi kubantu abasebephambana nomthetho sesakha namagama amajoke sokuthi makumuntu wesilisa mhlambe sizokriticize lesithi hey wena umshipha nsanga ngithi yes yabo makumuntu esifana sithi hey umshipha sinemvu uma bebaningi mhlawumbe nje bambe ukuthi sithi hey imdlambile ngithi yabo but omunye umuntu aqhamuka athi inhlamba le sikhombise ebhukwini ukuthi kukephi la kuthiwa khona inhlamba khona izoveza futhi umuntu wesifazana ubone ukuthi ngoba sasikhuluma ngomuntu wesifame nakhona futhi sijoka leyo phrase ukuthi sithi umshipha sinemvu sijoka yilo gama esho ukuthi sijoka ngayo la social network yabo but obona ukuthi lento ye GBV iyohlala njalo libaqine ezilabantu besilisa because leli gama walizwa sisize umfowethu lo akasibiya but selithini igama sithuka abantu besifazana kusho umuntu esifazana but kulula ukukhuluma kwabo it's fine yabo is a freedom of speech abakhuluma lapha but they will never dictate us ukuthi la kathuleleni senzani la because behleli khona there's not even one day la befike khona bezosiza labantu lapha esibheke nabo kanje yabo uma sijokela ngamagama asuke singathuki umuntu la asakaze sithuke enhlamba la not ngoba singacasula nathi sabantu khona izicasulayo ngithi kodwa asikaze sithuke enhlamba ukuthi umshipha nsanga umshipha sinemvu imdlambile akuyona inhlamba le but ngoba ifunde kakhulu zithi sithuka abantu besifazana inhlamba le azisho kuba kwabantu behlisa bagangele masithi imshipha sinemvu nemshipha nsanga abasho kuthiwa kuzwala kakhulu ukuthi abantu besifazana ngala uma kwamadoda bayasineka bahleke kuthiwa umshipha nsanga lento nje ngifuna ukusho bangiyakhipha ingicasulile inginyanyisile futhi yabo but ke fine South Africa yabo intaba sizokwazi ukuthi sisize mfethu ngiyakucela nje futhi ukuthi ngempela le micabango yokuthi lo muntu esimama ufuna ukumbulala nezingane ngiyacela ukuthi siyivale in fact ukuthi naku sesiphazamisekile because now we have to ukuthi uqale lento yasekhaya bese ngahamba khona namhlanje but ke ngizocela ukuthi ngenze iappointment yakusasa ngoba ngithi usakhona vele ekhaya
ngizocela ukuthi ngenze i-appointment yakusasa no-Dr. Mpanza because he's already aware sengimnotify ngecase yakho bese naye Friday ngamnotify ngayo so nje is willing ukuthi vele uready ukuthi akulinda akwazi ukuthi akubone aqale session now we'll take it from there ukuthi kuya kanjani ke phambili sesilandela yena nawe ngemuva futhi ngayithokozela kakhulu ngoba yabona izimo kanje ezikhona izimphumela zayimehle ngempela kona ziyashaya phela thina ngoba kwesinye isikhathi uyakuthule nento ngokubukela i-background yakho nani kanti ekugcineni uzifaka ingcindezi nokuvikela nje wena isinqumo sakhe enhlizweni mhlawumbe wawusithathile ukuthi cha mina nje eyami impilo kozi kanje kanti ngaleyo ndlela nje unawe usuyifakela imphumela ekugcineni ezongabe emihle ngakho kulimala komqondo nje ngoba sibona nje kuloko kuvela nje kanje izinto ezenzakalayo mina ngihlezi ngisho igameko eziloko zivela bezithi mazivela always bengiba amasayidi omabili ngokulalela nje story noma ngokubuka nje lokho kusuke kupostiwe okuvelayo nje kulezi igameko hayi ngoba bengivele kufike yona lento ukuthi yabona ke la angikwazi ukujaja la ngaphandle kokwazi story kumnikazi waso lezi izinto ezikanje ngempela ngikuprovile nje kakhulu noma kungangificanga ngane enhlanhla uNkulunkulu yathi hayi ngibamba nje ukuthi ukuze kufinyelele ekuthaneni okungenani ngithola usizo kodwa lokho kwenzayo bengibona ukuthi into le nami kufanele ngabe ngiyenzile futhi ebengiyifeel ukuyenza ngalesi sikhathi ifika ukuthi angiyenze so ngingasho nje ngingabonga ngithi ube inhlanhla kona ukuthi ke ngifinyelele ekuthaneni ngibe seduze kwakho ke kanje ngoba anginaso isiqiniseko ukuthi bekuzophelela laphi noma bekuzofinyelela laphi ngoba ifilimu isadlala so the time ifilimu idlala ke into ebhlungu esengqondweni ayicisheki ngisho ungacimeza ngisho ungavala amadlebe ukuthi maphansi ngekhanda ivele idlale kakhulu ke mowafisa ukususa ngaleso sikhathi so ivele ibe inkinga ngoba ngaleso sikhathi umuntu ophambi kwakho kwenzeka leyo nto usuke engazi yena abese kubona njengomunye umuntu oyisilwane kunganakeleli ukuthi awusekwenzekeni so umphumela walapho ke kuya ngokuthi nizobe nibamba noma nikhuluma ngani caca ukuthi inkulumeni ikhuluma izwani noma ihlangane ifilimu ibidlala kungenzeka noma yini ngaleso sikhathi obekuyinkinga ke ngibhekene nayo ke namanje engisalwa nayo ngoba iyona inkinga kakhulukazi esemqondweni wami ke ngikubongayo ukuthi ngitholi ithemba elifana nalelo engicabanga ukuthi mhlawumbe ngangisiza kakhulu ke nasekuthaneni ukuthi kufika lo muzwa wokuthatha lezi sinqumo ke kube ukuthi ngithatha isinqumo esiright engazi ukuthi mangiqhubeka ngizomelana futhi nomhlaba naye sengazi ukuthi wenze lokho ngokusizakala ke engikufisayo kanjalo futhi ngikhetha ukuthi hayi qhubeka nempilo yakho kanjalo ngazi ukuthi ngizokwamukela ukuthi hayi ebekuwami cha sengimdedele naye futhi ngamukela ukuthi ngimbone uqala impilo ngendlela yakhe ngale ukuthi kube khona umphumela ongalungile njenganako ukuphuma kwesidumbu nani hayi baba khulileka mfethu impilo izoqhubeka izoqhubeka impilo zongami ngiya as a word of an advice nje mfethu i-background yami ngihlale ngisho vele ngibuye ejele mina mfethu yabo nami kwakuthiwa kuphelile ngithi yabo 95 years yabo ngisho manje lelo ngagojwa 95 years but nakho ngivumile ngikhona ngithi yabo noNkulunkulu nje ukuthi ke angiphe leyo nhliziyo ukuthi ngikwazi ukuthi ke ngibe nani kanje ngilalele ngikwazi ukuthi nibe nethemba nani manibuka mina ukuthi nizobika inkinga zami nami ngikwazi ukuthi ngigene ejele lokho because abafethi abaningi lapha ejele abanye badlule isimo esikanje banjwa ingcindezi le efika kuwena yazi yagcina ishaya ngempela ku-roof thatha isinqumo umuntu athe sibhama fika umdubo umuntu esifazane nginabantu mina manje ngibashiya ejele abanye zazingakafiki insuku zabo kodwa ke wathatha isibhamu wamdubula umuntu esimame waqedwa wasibhekisa kuyena wayidubula kodwa wangasho khona kunabantu nje engafike
ngikhombise bona ejele namanje banenhlambe emakhanda Mm. abantu besebenza ngisho embuthweni amaphoyisa Mm. balapha eWesville so ke abalitholanga leli thuba kanje elikanje because akabangabikho umuntu abazokwazi ukuthi Yeah. bakhulume naye inkinga Yeah. ababhekene nayo yikho kuthiwa thina amadoda sifela ngaphakathi Hey. sicinze senza umonakalo Hey. yikho ke masithi nje uthuleleni lethawe igama laqhamuka lapho uthweni ejele ukuthi ukube wawukhulumile awuthulanga wawuzokwazi ukuthi ulapheke Yeah. nami angenzi ngamlingo angimprofethi Hey. akho umthandazi la ngisho ukuthina zimshipha nsango yethu nathi nje siyibhedelayo nje sibhekele kodwa ke abantu uNkulunkulu baphila ukuthi ithemba babe nethemba bebona thina sikwazi ukuxazula inkinga zabo abanye sixazula khona sijoka kanje sihlekela nabo kodwa alaphe umuntu asende abe nethemba aqhubeke nempilo phambili nakona ngiyathemba isimpilo izoqhubeka manje hamba nimntaba buye ekhaya urelaxe ngizokwenza ifone call manje dokotela siphe appointment kusasa Yeah. yabo Hayi. Ngizibongela kakhulu hayi. uyangithemba Hayi ngiyethemba njengoba ngaba ngikho la. ufuna ngenze nani manje call Akunankinga. oh ake ngizame lethopa ukuthi sizomthola Akunankinga. yabo kodwa ke nje dokotela Ninjani? siyaphila ninjani Sikhona mdala baba. singakaqhubeki nje sikhulume siyashutha la si on recording ukula speaker Okay, sure. yes uDr Mpanza South Africa sikhuluma njengamanje nginomfowethu la lo bengikhuluma ngaye lo owabamba unkosikazi wakhe ngoduso ukuthi engathi iyamchithela usecabanga lesinqumo sokuthi ayibulale naye ayibulale Oh, right. Yes, ba. yes ngiyamnika ithemba ukuthi ngicela ngasithatha isinqumo esinjengaleso ukhona uDr Mpanza uzokwazi ukuthi amluleke ngoba lento uthi ingcindezi yengqondo kuyena Yes, hayi mfowethu ake lithuba bonane ngesixoxe. Yeah, ngoba understand it does odlula kuyona ukuthi inzima kangakanani ukuthi ayamkeleki kangakanani. Kodwa nje into engifuna ukuyiqonda ukuthi akukabi sekugcineni komhlaba. yebo dokotela Yeah, sekhona enye indlela yokwenza angenza ngayo mfowethu ukuze adlule kule ncindezi athola kuyona nalesi simo esingelula abhekene naso. Lukhona usizo lokuthi simeluleke kweqondo sibheke different options angazenze into ezogcina ishintsha impilo yakhe ukusuka manje and forever. yebo dokotela Yes. no hayi siyabonga dokotela sizozama mhlambe sokhuluma lethu usiphe mhlambe isikhathi kusasa uma ungasipintshela kwi-diary yakho sike sivele naye All right, ngizobuyela kuwena ke ukuthi sivumelane nesikhathi. siyabonga dokotela siyabonga Thank you, sir. Danke. Bye bye. Bye bye. Hayi siyabonga. Hey, hayi ngiyabonga kakhulu. Yeah, bese. Hey. Hayi uzophila mntababa. Uzophila mfethu. Hayi. Uthando lunjalo la. Yeah. Uthando lunjalo mfethu akuwena wedwa uyabuya isikhathi sikufikele nawe lemvula inetha wena njengamanje. Baningi abanethile. Yeah. Istorm sizodlula nakuwena. Hey, Dokotela Umpanza uyavuma ukuthi uzokubona. Inzima lento bona. Hey. Hayi bekezela mfethu bangomoya. Hayi siyabonga. Ngiyambona namanje uyafona unkosikazi. Hayi bese kulungile. Uyanibele. Hayi uzophila bro. Ungasabi uzophila. Sizokwelapha la bathuleleni. Hayi. Bonga ukuthi awuthulanga nje ukhulumele. Yebo mfethu.
asibavikele abantu besifazane ney'ngane ntaba. Ilapho nje ilapho ngoba yona lento ebuhlungu kakhulu ukizwa into yenzeka manje uyabona uma usubona nawe ukuthi lento kanti yenzeka kanje mase izokwenzeka nawe Akithi yabona manje ukuthi unazo izancinza ngithi. Wangibuza kanjalo umnex ngoba yebo ngathi mangiwabamba nami Shuthi ingqondo yablank ngaforwarda nje kodwa kulaba bakubo ngoba ngivikela leli lakithi iside ngazi naye umuntu oqala wafika wangibuza yona ileyo. No angithi ngizama khona ukuveza nje ukuthi impilo esiphila kuyona sometimes siyasibuka eside elilodwa yabo kodwa amehlo amabili yabo ukuthi maxhopheka leli naleli but nje kodwa ke it was joking ukuthi nathi vele sikone sikwenzayo wrong but okungavuni ukuthi nabo sekungaganga othandweni ngempela yethu ukuthi nibe faithful nithembane ukuya phambili ngoba nibheke emshadweni njengamanje asimdingi umuntu wesithathu nawe lamakhizana uma unawo kuzofuneka waqhathulule naye ngala uma ukuthi kuyaqhubeka kuqhathulule sifuna uzoshaya istep lapha emshadweni nabo i-team yami ufuna izoshutha lapha singeke lapha sishaya istep lapha yebo hayi sizodlula bro. South Africa siyabonga ngicabanga ukuthi nisizwile ngesitudio sikamfethu nani bantu besilisa bafethu abanencindezi njengale ningafeli emakhoneni ngane zakwethu ningafeli emakhoneni bafethu siyazi konke kuthiwa ke i-depression abayisho ngegama lesilungu bathi ngezulu incindezi ayifani ke indlela efika ngayo kuthina nemicabango indlela efika ngayo kuthina ayifani. Abanye abantu ngempela iyabalimaza abanye bayakwazi ngempela ukuthi bagwinye itshe so ke nami unenkinga kanje ngane zakwethu phakamisa isandla mfethu sizozama nathi ukulekelela sikwazi ukuthi impilo iqhubeke phambili ungaze wenze umonakalo. Siyabonga sale kahle emakhaya.